Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi-ke uyaphila-ke. Mina-ke nje ngizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma kuwukuthi-ke usamusha-ke kulona-ke leli khasi-ke leli-ke noma-ke ukuthi-ke uyaqala ungena kulo-ke wenze nje ulungile-ke laphana-ke ungixhase-ke ungaphumi ungalicindezelanga-ke ibhathini u-subscribe subscribe nje akubiza imali kumahhala nje kusho nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke khona uzokwazi ukuthi-ke uyibeke sethubeni lokuthi-ke uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha ngizolungisa nazo ngikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli kusukela-ke manje kuze ngingakuphutheli izindawo ongazi njengamanje ukuthi-ke ungabe kucindezela-ke ibhathini u-subscribe njengamanje. Udaba ngilethele lona-ke namhlanje ngilethele udaba olushaqisayo ngendlela-ke isimanga-ke laphana-ke ey'ngenayo-ke zithi-ke kubatshazwa isihluku owesilisa ebulala intombi yakhe maqede wayifaka wafaka isidumbu sayo ethoyilethi. UZodwa oneminyaka engu-37 obehlala nesoka lakhe bavakashelwe usisi wakhe uZodwa endlini yesoka wafica usisi wakhe engekho kunoSbari kuphela. Umbuzile uSbari wathi wathi uSbari usaphumile. Ubese emlinda kwaze kwashona ilanga. Kuthe sekusebusuku wambuza ukuthi ukuphi usisi, wathi uSbari uyeza. Ubese eqala ukutatazela uSbari. Usisi ubese elala usisi wavuka ekuseni kakhulu waya emaphoyiseni wayowabikela-ke ngosisi wakhe aphuthume Aphuthume khona amaphoyisa afike asesha asithola isidumbu sikaZodwa sinamanxeba okugwazwa sifakwe ethoyilethi. Libe seliyaboshwa-ke isoka-ke laphana-ke bese kwaziwe-ke umufi-ke udlule-ke ngokugwazwa-ke lapho enamanxeba amaningi-ke wase efihlwa ethoyilethi. Nokuthe usisi-ke mesola-ke laphana ukuthi khona okushaya amanzi-ke laphana-ke wabe eseya-ke emaphoyiseni-ke wabuya nawo amaphoyisa, amaphoyisa asesha asithola isidumbu ethoyilethi. Ngizocela phansi kuma-comment section ufushe uvo lwakho ukuthi ucabangani-ke ngalolu daba lolu bese wenza okulungile nje ungixhase ungaphuma ucindezelanga-ke ibhathini u-subscribe subscribe nje akubiza imali kumahhala nje ukhishwe nesenti-ke lemnyama-ke khona uzokwazi ukuthi-ke uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha engizobe ngiza nazo ngikufakela zona-ke kulona-ke leli khasi-ke leli kusukela-ke manje.